Sakozani bantwana bedlozi, mkhulu Asia. Namhlanje ngizothanda ukukhuluma ngelabatheka bantwana bedlozi. Ilabatheka yi-African potato ngesilungu. Ilabatheka liyelapha into eziningi mawunejwabu eli-rough, elingekho smooth, maybe uba nama-pimples, ama-blemishes, uyakhona ukulisebenzisa just directly ku-skin sakho, which means you cut it and apply it efacing. Uyakhona ukuphuza likukline ngaphakathi. Ilabatheka liyakwelapha mawuhlushwa ngama-STDs, liyaklina igazi lakho, mawuhlushwa i-blood pressure, nalo liyasiza futhi lapho, liyangena. Ma ufuna ukuba nomntwana, uthola ukuthi kunzima ukuthi ukhulelwe, liyathakwa neminye imithi. Ilabatheka liyangena entweni ey'ningi, emithini yokushaya, yokuchela, yokuvika, yokuzivikela.